Ikhona yini into ongayenza empilweni ukuze uhlale uwumuntu ojabule ngaso sonke isikhathi? Ngenhlanhla ngebhadi ayikazi bekhona into enjalo. Uma ufuna ukuhlala ujabule, kufanele ukwazi kuqala ukubhekana nayo yonke lena eminye imizwa engaphandle kokujabula. Namhlanje ke nguphathele 5 weyindlela ongayisebenzisa ukuze ukwazi ukubhekana nayo yonke imizwa evuka ngaphakathi kuwena, uyishintshe yonke ibe injabulo. Ngiyazi ukuthi uzoyithokozela noma kanjani. Ngaphambi kokuba siqaleke, ayisenze kanje. Ngubingelele bese ngikwamukela. Mina uSibo Ihlaselihle ngiyipilot. Ohambeni lwami ke ziningi ingqinamba engiye ngabhekana nazo engazi kahle ukuthi bakhona abafowethu nodadewethu abadlula kuzona nabasazodlula kuzona engifisayo ukuthi ke basizakale ngeexperience yami. Into yokuqala okufanele uyiqonde ukuthi yonke imizwa oyizwa ngaphakathi isuke ikhethwe wena. Umzekelo nje, uma ngabe kunomngani wakho othi mayiqhamuka ujabule. Ujabula ngoba wena osuke ukhethe umuzwa wokujabula ngaleso sikhathi. Uma kuqhamuka umuntu omthatha njengesitha kuwena, uzobe usukhetha ukucikeka. Uzobona ukuthi umngani wakho lo obethi mayiqhamuka ujabule. Uma senixabene ningasazwani, uzothi mayiqhamuka bese ukhetha umuzwa wokucikeka njengakwisitha sakho. Ungabe usakhetha loya muzwa loya wokujabula. Lokho nje kukodwa kuwubufakazi bokuthi imizwa engaphakathi kuwena ikhethwa wena ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke akekho umuntu okufanele alindele ukuthi uzojabula ingunaphakade, ngenxa yokuthi mawusaphila la emhlabeni ziningi ingqinamba ziyafika. Zikhona ingqinamba ezithi mayifika zingadingi ukuthi ujabule, zidinge nje ukuthi ubhekane nazo. Masubhekanile nazo bese ziyadlula. So into ebalekile la ukuthi kufanele uqonde ukuthi yonke imizwa, noma ngabe umuzwa unzima kangakanani njengokucasuka, yonke leyo mizwa leyo isuke ikhethwe nguwe ngaleso sikhathi. Imizwa eminingi ke siyibona isivela, asazi ukuthi sikhethe nini. Imizwa eminingi uyikhetha ngesikhathi ucabanga, uyikhetha ngesikhathi uhlelwedwa. Kanjani ke? Uzothi mawucabanga nje izimo usho ukuthi yazi mina umuntu mengangidelela ngavele ngicasuke ngishaye isicabha ngihambe. Okay, 10 years later ucasule umuntu uvela usukuma ushaya isicabha ungazikhumbuli ukuthi leyo nto kade wasithatha isinqumo sokuyenza. So into yokuqala nje balekile ukuthi kufanele uqonde lapha ukuthi yonke imizwa oyizwa ngaphakathi isuke ikhethwe nguwe, noma eminye isuke ungayikhethanga ngaleso sikhathi, kodwa yonke imizwa odlula kuyona isuke ikhethwe nguwe. Into yesibili, ngenza njani ke manje ukuthi ngikwazi ukukhetha imizwa okuyiyona yona ngaso sonke isikhathi, uma ukuthi kanti ngiyakwazi ukukhetha umuzwa ngiyibone sengenza into engayikhetha years ago? Ilapho ke sesibuya khona sesokhuluma ngalento ebizwa ngokuthi i-positive thinking. Ukuthi kufanele ube umuntu optimistic, ube umuntu oyikhathalelayo i-future, ocabanga ukuthi kwi-future kuzokwenzeka izinto ezinhle. Uma uhlelwedwa ucabanga, akufanele ube negative. Akufanele uma uthi wena unamaphupho, mawuwacabanga lawo maphupho uzibone ungawa-achieve, uzibone ungaphumeleli emaphupheni akho. Lapho usuke udlala igame backwards. Yabona, uyagubha, uyagqiba njengenkukhu. Isizathu ukuthini? Uma wena uzothi unephupho bese wena futhi ucabanga ukuthi angeke uzoli-achieve, lizo-achieve ubani? Uzoli-achieve kanjani kube kungelakho, ube ungakholelwa ukuthi uzoli-achieve? Ingakho ke kubalekile ukuthi noma izimo zingakakwehleli, uma uyicabanga ekhanda lakho kufanele wenze isiqiniseko sokuthi uvusa imizwa oyofisa ukuthi ivuke masubhekana nalezo zimo lezo ngempela. So into ebalekile la ukuthi uma ucabanga izimo, ucabanga ikusasa lakho, ucabanga ifuture, vumela imizwa eyinjabulo ukuze kuyothi mase kufika leso simo leso ujabule ngempela. Ngoba uma uzocabanga amaphupho akho,
uzibone ungaphumeleli, uzibone unga-achieve bese kukuphatha kabi lokho. Kuzothi noma kuvela amathuba angahle kuphumelelise, uvele uphatheke kabi, uvele uphuthelwe iyo yonke into obekelwe yona owakudalayo.